Kusenokwenzeka ke abantu bayazibuza ukuthi kungani laba belokhu besinakashele ngale nkolo yeIslam belokhu bethi asiphenduke sibe ama-Muslims, izinkolo esikuzo izinkolo zikaSathane. Kungani besitshela lezi zinto lezi? Namhlanje ngifuna ukukutshela ke ngama-Muslims eBhayibhelini. Ngivule la incwadi yezikronike ezesibili isahluko u7 ivesi ubani? Ivesi u13. Uma ngivala izulu ukuba kungabikho mvula noma ngiyaleza isikhonyane ukuba sidle izwe noma ngithuma isifo phakathi kwabantu bami bazithobe abantu bami. Ngithe kuwe igama elithi Islam lisho ukuzithoba. Inkolo yeIslam isho ukuthi ukuzithoba nokuzehlisa nokuzinikela. Bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami. Ama-Muslims yibo bodwa abantu ababizwe ngegama likaNkulunkulu. Uma ungiphikisa ngicela ungitshela inkolo eyodwa ebizwe ngegama likaNkulunkulu, ngoba mina ngizokutshela ukuthi kungani ngithi ama-Muslims abizwa ngegama likaNkulunkulu. Igama elithi Islam liphuma igama elithi salam. Salam means oletha ukuthula. U-Allah umvelinqangi loyo okuwuye oletha ukuthula emhlabeni. Igama elithi Islam liqhamuka lapho. Islam means ukuthula. Aslim ozithobayo, ozehlisayo ngaphansi kwentando kabani? Salama, kaletha ukuthula. Ama-Muslims lawo bayazithoba ngaphansi kwentando yakhe. Benze njani? Bakhuleke. Ama-Muslims ayakhuleka, awagcini ngokucela kuphela kumdali. Bayakhuleka bese bayacela. Ama-Muslims kuphela awakwazi ukukhuleka umhlaba wonke. Akekho umuntu okwazi ukukhuleka ngaphandle kweMuslim. Uma ngabe uyangiphikisa, ama-Muslims aney'khathi zokukhuleka. Whenever you feel like utshela ukuthi uyakhuleka kanti uyacela, kunomehluko phakathi kokukhuleka nokucela kumdali. Ama-Muslims yibo kuphela abakhulekayo. Bafune ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Bayeke ukukhonza abanye onkulunkulu, bakhonze umdali yena yedwa. Ama-Muslims kuphela lawo, akekho munye. Bonke abantu bakhonze kwentando yabo babodwa. Ama-Muslims kuphela akhonza umdali, alandela intando yakhe, enza okwentando yakhe. Ngiyakuzwa ngisezulwini ngithethelele isono sabo, ngiphilise izwe labo. Manje amehlo ami ayakuvuleka, izindlebe zami zilalele umkhuleko owenziwa kule ndawo. Manje sengiyikhethile ngayingcwelisa le ndlu ukuba igama lami libe khona lapho kuze kube phakade. Igama lakhe libe khona emathempelini akhe kuze kube phakade. Go to any mosque, kunoma yiphi masjid noma yiphi mosque ongayithola, uzothola igama likaMdali libhaliwe obondweni. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nayi ngifunda la igama lakhe lilotshwe kuyo yonke indlu yakhe, kulo lonke ithempeli la ekhonzelwa khona. Uzothola, hamba kuyo yonke imasjid ozoyithola. Noma ngabe ukuphi la ukhona, ngene emasjid ubabuza ukuthi ngicela ningibonise igama likaMdali, bazokubonisa ukuthi nayi libhaliwe la ilaha illallah likhona, nayi sikhuluma ngayo la. Kuphi? Endlini yakhe la ekhonzelwa khona, igama lakhe lilotshwe kuze kube phakade. Amehlo ami nenhliziyo yami kuya kuba khona lapho isikhathi sonke. Umdali ulapho kukhonzwa khona yena yedwa kuphela. Laba abanye useyabenzela nje ngomusa wakhe, hayi ngoba ejabulile ngabo. La kuphela kukhonzwa khona yedwa, kulapho ke umdali umusa wakhe nothando lwakhe litholakala khona. Yonke lemphuphe leni ikhonzayo, hamba uyofunda incwadi kaJeremiah 10 verse 11. Onkulunkulu abangadalanga mhlaba, abangadalanga zulu, ngelinye ilanga labo onkulunkulu laba enibakhonzayo bayobhujiswa bangene ngaphansi komhlaba, baze babhubhe ngisho besemathuneni. Labo onkulunkulu benu labo enibakhonzayo, munye unkulunkulu, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Exodus 20 verse 3. Isaiah 44 verse 6. Munye unkulunkulu, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Nakho ke namhlanje nginibonisile ukuthi uAllah uyakhuluma ngama-Muslim eBhayibhelini. Yingakho ke mina ngiyiMuslim namhlanje, ngoba iSlam yangikhipha kuyo yonke inkinga ebengibhekene nayo.
inkinga yokuhlaba ngihlabela abantu abangasekho, inkinga yokubakhonza, inkinga yokushisa impepho, inkinga yokushisa amakhandlela, inkinga yokugqoka intambo eziningi la emzimbeni wami kuthiwa zizongivikela, ngifake iphandla, ngifake yonke lento le. Islam yangikhipha kuyo yonke lento leyo. Ngimsulwa njengoba ningibona nje ngimhlophe qwa. Anginayo nencane inkinga, anginayo nencane ukukhathazeka ngoba ngiyazi ukuthi mina ngikhonza umdali wami ngendlela umdali wami afuna ngimkhonze ngayo. Ujabulile ngami ngoba ngiyazithoba ngaphansi kwentando yakhe, ngiyazinikela ngaphansi kwentando yakhe, ngiyamesaba. Ngiyazi ukuthi ama-Muslims yiwona wodwa, nabo ubufakazi ngibuvezile, akhonza umdali ngendlela afuna ukukhonzwa ngayo. Kukuwe-ke mfowethu nawe dadewethu ukuthi uyangizwa noma awungizwa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka-Allah. uMuhammad uyisithunywa sika Allah sokugcina. Yilowo nje umlayezo bafowethu olethwe ama-Muslim kubo bonke abantu abaphila emhlabeni. Nami Islam yafika kimi yangikhipha emaketangweni kaSathane. Nawe mfowethu, nawe dadewethu, Islam isengakukhipha emaketangweni kaSathane. Ukhonze umdali wakho ngendlela umdali wakho afuna ukuthi umkhonze ngayo. Sengathi umdali angasivula amehlo, asinika amandla, asikhiphe ebumnyameni, asiholele ekukhanyeni. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.